Siyabingelela baba udokotela baba Sizwe baba uJabulile umfana omuhle nje ekhethelo lona ungumzukulu kaMancesi angizisoli futhi angixolisi bakethi this is inyanga nje sinye nje iqhaza nje senyanga nje ibusicefe se lento yahlulwa isikole yaphenduka inyanga ekwenzima emhlabeni ya namhlanje sikunebhilidi elikhona ke leThekwini sekhoneni la Queen Street no Albert Street lilizwe ukuthi iNedbank House building mubuka phezulu e19th floor it's where we are shooting at Darkroom Studio number 1 Baba udokotela baba Sizwe baba uJabulile umfana omuhle nje ekhehla lomlungu I have a trip to take the topic says trip to Qatar but this month I need to talk something ezoba constructive kumuntu into ezokhulisa umuntu into ezokwakha umuntu ifuthi kule channel le esikuyona you are learning nothing we meaning that we are willing to learn we are not willing to learn something because information as it deliver kubantu we know that we don't copycat we don't ngathini asichazi ukuthi ubosibani uke wakhuluma ku channel wathi kahle uqondo nona sikhuluma lo thina into engisho la mina kazizwe ku channel awukazi nje uyizwa angikho ke lapho ngisekutheni bakithi ngifuna sikhulume le into in a sense there is a growth in life there is aging in life into esingafani growth in life and aging in life ukukhula empilweni nokuguga empilweni akufani uyakwazi ukuguga neminyaka yakho utshengisa ukuthi awusugugile nje indlela wenza ngayo kodwa uyakwazi ukukhula kodwa uncane ethwa lo muntu ufana usekhula mfana ngoba usemncane ufana unengqondo lo mfana ukukhula ke lokho empilweni ukukhula lokho empilweni yabo ukukhula ngifuna ukuthi sikuhlukanise ukuthi when do you regard yourself as a person who has grown up in life you understand ngifuna ukuthi ufike la kutheni ingane yakho uma ikhulelwa njengoba nihlala elokishini ngapha nangapha uma khala nongapha angeze ukuthi kunomsindo osuka lekha ngoba kukhulelwe ingane ake ingane ungayishayi ake ingane ungayishayi ake ingane ungampersecute unina ake ubuze unina ukuthi usekhulume wathini nayo ithini yona uma eseshile lokho umsuthi ayikulungile ayihlale phansi ngane kusasa yesikoleni phelile hawu kanjalo nje baba anoyi hamba esikoleni uphelile it's one of those things that shows ukuthi ukhule kangakanani ngoba ufuna ubuka ama counterparts akho amanye wena ubona njoba nihamba noma nabangani bakho nje uthi uyagibela emotweni kukhona okunye okuna 3 years lathi hawu umzukulu wamathi asigugeswa yini le ngane hawu uba unengane uthi abantu banosuka la unengane yakhe le ushaya amahloni ngoba ulingane nengane yakho wena wayixosha iyabuyisa ibuya nengane ezokuthi isine TB ingane ngoba wena wayishaya ingane wayixosha iyaya kulomuntu lo muntu waphinde futhi ayibeke esibili ingane kanti ingane isine HIV ingane ithola iTB ibuye nalengane esibili izoyingcwaba after 2 years kushone lengane yakho ushawa amahloni ke lapho the mistake that you have done ngifuna ukuthi senze nje nake iyakhulelwa le khuluma nonina awukho ready wena njengoba ukukhuluma naye because we are not made for that ukhuluma nalomfana mekuthiwa umithисile uze uthi umithise ngephisa isikhathi ngoba isikhathi siningi usuke esikoleni uzama ukuhlanganisa ukuthi esiphi lesikhathi sokubhebha ingane zabantu yabo then unina ufuna khulume nengane yakho uthi ibhejwa nini ngantoni kulesikhathi wena ngisuke ngithi esikoleni usuke emadodeni ngesiphi isikhathi ukwazi ukuthi leso sikhathi leso usicontrol usimonitize uthi kanti lesikhathi lesi sepipi noma esokufunda you understand engisho ukuthi la ukukhulela hayi ukuthi ukhona umuntu olwana lengane lena emvaka lokho usuyazi ukuthi oh this is what led to this mise ukuthi laba abanye babuka kuyena thereafter unina control leso kodwa angaxoshwa umuntu angashaya umuntu ekhaya and try to expose ama privileges that you were qualifying to attain if ubungakhulele but now you can access this because usokhulelwe lo bonayo olandelayo uyazi kanti kuba nami ubengakhulelwa bengathola into ukuthi uba ngikhulelwanga usisakaza ezothola iPhone 15 because usekhulelwe you understand lezo zinto lezo zenza ukuthi abantwana abanye babone kuloyana hayi ukuthi ashawa xoshwe that alone tshengisa ukuthi tshengisa ukuba arrogant and rude and failing to think properly this is baba udokotela baba Sizwe uJabulile umfana omhle ekhehla ngithi mina ngifuna enye into ezoke iyenzeka kumina ngenhlanhla ngakwazi uku counter actor kuyona
Sihleli la airport what's this airport yaseTopi Addis Ababa. Yeah, Addis, because Dar es Salaam is in Tanzania. Addis Ababa siyaxoxa le ndoda lena ikhuluma kahle nje. It's an Indian guy. He asked me for my name. I told him my name, and I asked him for his name, and then he told him, but he reckon I must check his name on Google. I said, Google? And then I checked for his name. Oh, he's a millionaire, blah, blah, blah. It's okay, good. He's got businesses in SADC, Zambia, Zimbabwe, Botswana, beside in Africa, and Namibia, and then Nigeria. He's a millionaire. And then he asked for my name in Google. And I said, Babu Tokotela, and then went on Google and then he started to learn about me. How's that? Meaning that if singakakuboni ku-Google, uGoogle engakak-recognize angisho lutho. Hamba uye Vokoston eRussia, hamba uye eNew Zealand, hamba uye ePeru, ufike ungene ku-internet uma usubhala ukuthi Malema, ungabhali into uthi nje Malema, uGoogle uyokurecognize wherever you are. But if wena sikufika la ukuthi mesithi siyabhala ukuthi kwababa udokotela akuveli lutho, there is something wrong okakakhuli. Khula ke nawe, even uGoogle akurecognize. If Google started to recognize you, we have grown up now. So brand usukhulile ke lapho. We want people to grow up, not to age without growing up. Once Google started to recognize you, then usukhulile. Lastly but not least, at your age of 44 years old, at your age of 38 years old, I want you to grow up. The day you do one round with sex, that shows maturity. That shows maturity. Because sex is part of intimacy, that's all. And the rest of the time, it's a constructive mind. Your mind must construct something, must keep on constructing something at all times. Build and rebuild, build and rebuild. Ingqondo yakho awungabi kuzipho. Anyone or any woman that you meet demanding you to have 3 rounds of sex, that woman is broke. That woman is not even intelligent. That woman does not love you. That woman loves sex. Because if immediately that you say no, she'll go somewhere else where she can get 4 rounds and 500 rand after that, and then she'll be pleased. But you can give 1 good round. That's all. That shows maturity. And it ebalulekile like how everything it must be functioning. Asisho ukuthi yenza i-round yodwa namhlanje nakusasa ushaye yodwa. No. Give yourself a break. Think genuinely, but give yourself a break, because sex is not for intelligent people. It is not for intelligent people. I know intelligent people who never do sex for 1 year. I can prove it to you. I know religious men who never do sex for 5 years, but they never die. Meaning that sex is not made for intelligent people. Abantu abafuna ukuba intelligence, they are very, very focused. They are very, very focused. Myself, I'm owning a company. If I'm not doing anything, I'm in a study room writing my dictionary on my computer. Yes. I don't, because I've got space, ngiye eFlorida, ngohlala khona, ngilinda amantombazane, ngihlale nabangani, ngibe excited, ngithenge 1, ngithenge 2, ngishaye, ngaze endlini ngiyaqhelaza futhi ekseni ngoshaya iresi, uyabamba esigebengu. Angenzi lonto leyo. Angenzi lonto leyo, angiguli ngekhanda. Futhi akekho noyedwa kumuntu ozongigulela mina ekhanda. Athi uyiphuza nami eFlorida. Sangani nje mina. Akekho noyedwa umuntu owathi kwangibona ngiphuza naye eFlorida. Never. My mind is straight. I used to go at Zai restaurant for food, breakfast, not for getting drunk.
Just for food, that's all. Engisho ukuthi ake sikhuleni ke, isex ayikhulisa umuntu. Sex does not grow anyone and make you stupid. Because ngizokutshela nje mina, ingane entombazane ekhonza u1 iba isidomu. Umfana wakho mekhonza ukuhamba ngeayina, uba isidomu futhi naye. Iayina does not build anyone. Ngokutshela ukuthi indaba ukuthi umhamba ngeayina kakhulu, why you become stupid? Forget things quickly. Bakithi this maturity ake ngichaze ngoba ngifuna abantu sibakhulise ngokweqiniso. Immaturity zifuna ukuthi ufike la othanda khona izingane zakho. Uma usuthande umngakho ngothando lokuba unkosikazi kodwa. I repeat, uthande umngakho ngothando oligcina ekutheni unkosikazi alidlulele lapho. Ngoba the way othanda izingane zakho awuqabulane nezingane zakho. Ungaqabulana nomngakho. Kodwa hayi nezingane zakho zamantombazana. Lento i lead to something else. Esibiza ukuthi incest eyenzeka emizini eminingi. Lento iqale ngokuqabulana, yadluleleza la. Engisho ukuthi umthando umngakho genuinely ngothando olukahle. Kodwa engifuna ukuthi wazi ukuthi lo thando lolu olunika umngakho lubaluleke okudlula yonke into ngoba because abantu bakini abawumndeni abafowenu kanjalo neolas kanjalo nomalume, abantu bomndeni lapho ongeke ubathande okudlula izingane zakho ngoba wona umndeni wakho lo owakhayo, lo yamndeni umndeni wena ophuma kona ongawakhanga ozalwe kona, now uwakha owakho umndeni. If lo umndeni uzonika uthando oluweak, uzocracker somewhere else and then ubuildike. You understand? Engizama ukuthi banike uthando oluphelele olungangabazeki. Uthando oluphelele olungangabazeki kodwa umngakho umthande ezingeni lokuba unkosikazi. Izingane zabafana nezamantombazane zithande ezingeni lokuba zingane. Ingane entombazane ihlezi ingane entombazane ingafiki izohlala igovose lana. Yabo, ayikhulume leyo nto endlini ohlele kuyona isukume ehambe. Yabo, imikhuluma into umsangano ayihambe etshela uma wayo leyo nto. Uma wakho busukamtshela. Hayi baba imanga ngithi uma wakho busukamtshela. Hey ngikhuluma nawe ngithi uma wakho busukamtshela. Cha ngithi la sukuba hambe makho lonto leyo. Ngeke iphinde ibuye. Ngeke iphinde ibuze kuwena. Ngoba uthola abantu bejabulela ingane zabantu bazifeza zokugovoza namaphenta namamarks. Lengane yameswethi yini izolo kuzogovoza lapha phambi kwakho? Iba ubaba ekhaya. Ngoba lento yakho lokudabukisa la ayifuni. Ngifuna ukuthi abantu sibakhulise ezingeni ukuthi bazi ukuthi okay umndeni wami lo ngikhulisa umndeni wami. Lapha isekhaya banothando labo but lokuthi bangumndeni wasekhaya. But la ingane zami lezi nothing compared to this. Ayikho into ezala izongcolisa la ingane. Enye into engifuna ukukhule kuyona sikhathele ukubona abantu behlele emotweni bekhala. Sikhathele ukubona abantu beqala phansi bevala amawindi bethandaza. Ake ukhule empilweni. When they diagnose you with a disease that is dread, that kills people, it could be diabetic, type 2, HIV, cancer, TB, you name it. Ngengizazi zonke izifo esikhona emhlabeni. But ungasakhali ke manje. If they diagnose you with HIV at the age of 37 years old, wena bala ukuthi una 37 years wafika emhlabeni, only now they find me to have TB. I'm 42 years old. Only now they find me that I'm HIV positive. Only now. Once what only now, the disease that is accumulating within you, it starts to demise or necrotize on its own. Because we are not worshipping the status quo. We are above the worshipping of the status, but we are saying, no sugar. Okay. Only now. Why would you only now? Because once abantu abana 44 years asebashona abanoshukela. Mina they diagnose ukuthi nginoshukela sengidlule 50 years. But khona abantu engibaziyo kade befika eSBV clinic abafika abashona beno 40 something years old. But only now. Akuyona into ezomthusa ufuna ngibe jumpy. If they diagnose with cancer, prostate cancer at the age of 70 years, ku-70 ku-69 years onke bengenayo cancer sebeyithola manje. Iphuzile le cancer ifike sekulate. Only now ngizodila nawo lento le.
Akungabe sengathi kuwena izokuhlukumeza kodwa uzodila nayo. Hayi ngizodila nayo kulungile. Ngoba phela enye into ofuna uyazi. Ufuna ukwemukele lokhu ukuthi umuntu ogibelile ebhasini esitobhini sakhe efuna ehle. Listen to me carefully. Umuntu oke wagibela ebhasini ukufika emhlabeni ukugibela ebhasini, you find other passengers, you talk to those passengers, niyacula niyahleka nalama passengers, kugibela abanye passengers, kodwa khona abanishiyayo futhi abehlayo. Nize nimbuza usuyashiya athi hayi sekushaya isikhathi ukuthi ngehle useyehla nje, and then accept ukuthi uma ibhasi oyigibela isisondele esitobhini esithi wena ngaphambili usuyehla, it's whereby bakudiagnose ngesifo esingase sikubulala. Ithi hayi sekuvese ngoba vese bengigibele kule bhasi sekushaya sami isikhathi ukuthi ngihambe, ngoba at the end of the day abantu abangafanga ngengozi bafa ngokugula but okuhlukahlukene, meaning that ukugula vese is another model yayo ukuthi igcine sihambile emhlabeni. Asizufa ngengozi sonke but by far siva ngezifo ezithize. That is why mekwakhiwa isibhedlela kube sekwakhiwa nemoshwari ngaphakathi, because labantu abazo-hospitalizwa la bazongena kule moshwari ngoba they are more likely to die. They are more likely to die. Ngisho uma udiagnosed with any dread disease, stop calling ama-call lokuzwenza isiphuphuku ukuthi abazokuthandazisa ubaba uthole nalesifo, uNkulunkulu uzolwa phezulu kwalesifo sedemoni. Akho demoni elicontrol izifo la. Umzimba wakho owavumela izifo ukuthi sidevelope, icancer isento esizidlayo nezizenzayo, yonke into oma-piles akho kugciwane la demoni ehlangene nama-piles nezinyo ukuthi vese ufuna uxobo kunini ekuthiwa xobo kho demoni ehlangene nalo nto le. Engisho ukuthi ake ukhuleke manje ukwazi ukuthi into uyibuke umuze uthi only now lo nto le izokunika ithemba elingekho but ongeke isakubulala leyo nto. Engeke nje isakubulala nje lento engeke isakubulala. This is baba udokotela ngithi mina ngifuna ukuthi wazi ukuthi siyakhulisa empilweni, khula empilweni. Ungabikhona into eyiworshiphayo. Ungabikhona ngoba lento eyiworshiphayo ababe worshipa ngaphezulu kwakho bashona. Uma kwazi ukushona ibillionaire ngesifo esilapheka kwabanye abantu wena uyini? Billionaires, they died out of diseases. But we insist that you should not die because you can't afford to leave your children. Hey, the stupid man. Lapha phezulu e19 floor ngifuna uma ungena uzobona kunenguquko ezikhona ngakhe esinye isigodlo laphana. Kunesigodlo engisakhile esiwumakhareni lapha ekugcineni. Lesa sigodlo lesana ngisakhele izimfihlo zangempela. Kunemfihlo engibuye nazo ekuhambeni kwami nje ngicaluza nje ngayithatha ngathi azingangenile ngapha. Asihambe uzobona nje uma ungena nje nanti desk lele benibhalisa kulona. Lele desk lishiftiwe ngoba kunomnyango enguvulile lapha. Ungena kulomnyango usungene lesa sigodlo uyafika ke lapha na ke kunobaba omkhulu ke lapha na ke. Kunomenzo wezinto zenzeke ngizokunika negama lakho uhamba kwesikhathi kunegama lapha na kunendoda lapha engiyithembayo ihleli lapha ihlalela izimfihlo zabantu ihlalela amaqiniso yona ke ngithatha ngiyithathe ke ngoyibeka lapha na ke ihleli yodwa ke yona. Baba Dotela ngokulungise lokho ngiyahamba ke ngiyaphesheya. I made a lot of things aba special bathi abanye Baba Dotela ngenza ukuthi mhlawumbe ubhathulwa ithikithi lebhanoyi mina njalo mengizothenga ithikithi lebhanoyi ngilithenga advance eli kakhulu. Thenga ithikithi ngazi ukuthi ngihamba ngithenga ithikithi ngiyahamba ke ngiya eQatar. Abantu abakwazi eQatar ukuthi kuphi literally is eSaudi Arabia but kuyijanisha yaseSaudi Arabia kungasolwandle lezansi ngasolwandle kuyizwana nje incane liphumela lodwa nje laphuma nje labheka eceleni ungathi lisibhono saseSaudi Arabia kuthiwa eQatar ya eDoha. Yizwe ndabantu aba 2.4 million or something, around 2.4 kodwa bafika nge 3 million laba bantu but 70% ama foreigners. You be shocked. 70% ama foreigners agcwele lapha yana. Awukho umfula. There is no river ukuthi uyodoba. Akho hlathi lokuzingela lapha. Akho umuntu ombiwa lapha. Yonke into isolwandle, kuphuza ulwandle, kugeza ulwandle, yonke into enziwa ngolwandle. That is where I'm going to. Ngihamba ngomhla ka1 ngifuna ukuhamba abantu ezidingo benzeleke. Ngifuna uhamba abantu into ngibenzele, angifuni umuntu ezokhalisa kweambulance awu Baba Dotela usahamba bengifuna uhamba sengikubonile. No. Ngiyahamba ngomhla 1 ngiya endaweni yaseQatar ngizobe ngiseDoha. Ya sike sibone ukuthi lapha nawekho kama millionaires isikhathi esiningi abantu bakhona eQatar.
The billionaires, do we? Yeah, I'm a billionaire lapha, that billionaire in rands, literal. The billionaires, they're very rich real. Umuntu waseKhatar uma uzobonana naye ngo11. Funa wena umthetho nisobonana ka McDonald wena umusuye ngo12. Ufika uhlala i-hour elilodwa uyazi ukuthi uzobe seyafika. Ungathi wenze lento yabathi English time uthi 11 musu makushaya 11 umthetho how far are you uzobuza uthi ubani. Uthi no, it's Dr. Zuma, we were supposed to be meeting at 11. No, I'm coming. Are you in a rush? If you're in a rush, you can go. We can set up another time. But I'm coming. I'm only seeing you only today. Who was a figure after 2 hours? The way they are so rich. They just don't care. Either you wait for them or you don't wait for them. Qatarians, what is known about them, they tell you where to meet them. You don't tell them where to meet them. If they ask you to meet them in that particular hotel, listen to me carefully. It is their hotel. That is why they regard you to meet them there. And you are expecting to see a car coming over there because the driveway is simple. You seated literally outside so that you can see him when he comes. No. Currently he's living in this hotel for past 2 years. That is why he reckon that hotel. That is where he stays. He owns that hotel. That is why they're just too rich. Very rich, very rich. They don't care. They just don't care. Yeah, babu dokotela babesithi bojalo ufana umhleje ekhethe umzulu amancengesi. Thank you very much. Siyabonga kakhulu ukuthi niyakwazi ukuthi ngalandela ama video ethu. Siyathokoza and siyathobeka. As from now, abantu ngabazi ukuthi ibheshe zenu sizivulileke nanini sizokwazi ukuthi sinisize. Siyabonga.